You are choose. How's it mfethu? Angathandeka na bra. Yo nacela dzala bamyeka mfethu. Uyazibuyela nje bra. Yo angeke ngahlupha nawe. Thandeka wami, Athandeka. wangishiya dali. Wandishiya. Wahamba nabangcono, ngokwazi ukufunani kimi. Thandeka wami, wangishiya dali. Wakhetha abangcono manje angikwazi ukufunani kimi. Athi ngixoxele ngale ndaba kaThandeka, ngamshela sisebancane esemuhle ethandeka. Kungeve kusemnandi sithandana nasesigela. Indaba ejika fast maseqala ukungibambela. Sengihamba ngiva indaba ukuthi yena uyangishithela. Sengibhaqa namaphosi sithi sefumana iblessa. Wafika ulaka fast bese ngakhetha ukumyeka. Wafika ulaka fast bese ngakhetha ukumyeka. Ntwana selamanzi yekutatazela tetela phansi ngokwandikuva uyaxhamazela kodwa ndivile le ndawo yokuba wabhayizela ndandiphuze ngalo mntwana wakhetha ukundiphaphela yazicebo vele umyeke kudala bezentsela ngoku sebeyamposta ndaxelela uzohlazeka zinintsi way apha esigela ungathathenye ube grand kaye kuthandeka mfethu avaye uzaba grandi. Thandeka wami, Athandeka. wangishiya dali. Wandishiya. Wahamba nabangcono, ngokwazi ukufunani kimi. Thandeka wami, wangishiya dali. Wakhetha abangcono manje angikwazi ukufunani kimi. After 3 months ehambile, nami sengijabulile. Ngaselela ama-text vele usengikhumbulile. Usefuna sibuyelane ngoba iblessa selihambile. Yaqonda ngeke ngivume ngoba i-feelings ziphelile. Alobe eqhubeka etext ekhala usefuna ungicenga. Ngamtshela yeke ukukhala ngoba ngeke kusasebenza. Ngamtshela sekunomunye ngoba ngeke ngisabuyela. Ya, ngeke ngisabuyela. Thandeka wami, Athandeka. wangishiya dali. Wandishiya. Wahamba nabangcono, ngokwazi ukufunani kimi. Thandeka wami, wangishiya dali. Wakhetha abangcono manje angikwazi ukufunani kimi.